Uyabona umuntu omnyama kufanele uvuke. Angithi khona abanye bena abakholwa ngoba sekusho umlungu. Nangu umlungu yasho ukuthi the way to humble umuntu omhlophe ukuthi uthathe iland level engayona yabo. Uma kusekhona ama leaders akhuluma awakhulumi ngeland number 1 awe ANC because they are binded by policies and the white monopoly capital. Uma kusekhona ama leaders akhuluma ngokuvula amabhoda wayikhuluma yeland. Uma kusekhona ama leaders akhuluma ngokuthi azonyusa iANC into power ngoba afuna ikhundla wona ka finance nokuthi abe no mayor within ama provinces awu 5 awayikhuluma yeland. Hey ngani zakwethu kufanele nangu umlungu yasho yipi ke enye evidence ngoba phela eningi lenu phela kama clever blacks nikholelwa ngomlungu uze kusho umlungu. iMK iza noshintsho. Manifesto yethu it's going to be engaging on that. Njengamanje there's a workshop that is happening about you to diversify indaba ye manifesto eMaritzburg. Qale ngo9 ekseni. Uma wena usathi uzothatha ivote lakho eliphose emgqonyeni umgqomo lo othi wena uvulwa amabhoda mina ngifuna ikhundla kuyifinance ngizothatha iANC ngiyinyuse ngiyibeke esikhundleni. Hayi khohlwa ngani yakwethu kushuthi la ekhanda la kuwena kuthathi kahle. Wena uyafana nomuntu wena uyabona nje uNjomani kushilo uNjomani wathi uma usazovotela iANC wena kushuthi uphusha ukuthi wena usazohlupheka another 5 years usazothola u350 another 5 years usazohlala kuyilindela mangabe ilindela wena for another 5 years usazoba unemployed for another 5 years. uRupert ushilo wathi iunemployment isazonyuka ngoba ayeza ama robots useplanelile lokho. Go to my videos. I put videos for certain purposes. Vuka umuntu omnyama ngisasho vuka umuntu omnyama. Nangu umlungu nina nikholelwa ngomlungu phela ama clever blacks mase kukhuluma umlungu ke seniyalalela lalelane. Go and press video lapha nayi erencane lapha upress ukhona uzobuyela kuyona uyilalele le video laba bangakwazi upress lapha igama lele ne erencane press izokukhombisa ivideo full ukuthi uthini umlungu. Ngoba nikholelwa kubelungu phela masisakhuluma thina sithi ANC iMK izoza noshintsho aniso iANC ayizina shintsho njengamanje kulo 30 years lena njena ikwenzile but ngesikhathi saRamaphosa akukho ekwenzile nokuthi lento inokuthi iimprove impilo zabantu ezibuyisele emuva. Vuka muntu omnyama akukho okuningi engizokusho. You need to vote for change. You need to vote MK. Khohlwa abantu abagijimela ikhundla flip flop bazonikhohlisa la bahlale benitshela into ezi kodwa istatements zabo uyabona ukuthi kahle ayinayo interest yakho. Zine interest for bona because banama business ngaphandle futhi bafandwa bona abantu ababodwa neANC. Hayi bafethu vuka umuntu omnyama. Ayikho kufanele sizokusisha eningi manje. Inqolo iyahamba. Ade nethi umkhonto wesinkwa umkhonto ndeni in yatatazela manje faka iMK inkantolo nini napa abafana laba abancane bashaya ilogeni bathi asidutshulwe baya insight kufanele bacharge nabo. So khuluma konke lokho with no fear no favor sinqeni lutho yabo. If kuzokucharge ama members ethu for incitement nalaba abacharge nabo bayekelweni ngoba baya insight bathi asibulawa basibiza ngezinja zeMK. Vuka umuntu omnyama musuhamba uzokhohliswa ngama food packs hamba ukhohliswa ngama food packs hamba ukhohliswa ngeskipa
hayi mfethu ngeke